Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvule icala lokudlwengula umlingisi wesifazane womdlalo eDurban Gen odlwengulwe ngumlingisi womdlalo uMuvhango. Lo wesifazane ongadalulwanga igama nesibongo ngenhloso yokuvikela isithunzi sakhe utshele elinye lamaphephandaba ukuthi ufuna ubulungiswa futhi ke ngeke zeme ukulandelela lezi ntolo zokudlwengula anduba umsola lo omlingisi womdlalo uMuvhango abhadle ejele. Utshele iphephandaba iDelisana ukuthi umoya wakhe ubungakutholi ukuthula emva kokuba edlwengulwe umlingisi womVhango. Uthi bebethandana nalo umlingisi wesilisa ongadalulwanga naye igama ngenhloso yokuvikela isithunzi sakhe. Uthi baqala ukuthandana kusukela ngo-October kwaze kwaba uNovember nyakenye. Utshele iphephandaba wathi bekunzima ukuthi avule icala njengoba bebethandana. Uthi benokungicela ke ukuthi ke masiye ucansini kodwa ke bengafuni mina ubeyaye engiphoqe ngenkani. Ngimtshela ukuthi angifuni kodwa aqhubeka. Uthi ngazama ukumtshengisa ukuthi lento ayenzayo ayilungile neze neze kodwa ubengafuni ukungilalela ubeqhubeka angibambe ngenkani uma enza nami ucansi. Uqhube wathi ke bekunzima ukuthi ngivule icala ngoba bengisaba kodwa ke umoya wami ubewuphula futhi lento abeyenza ebengihlukumeza nasomoyeni. Uthe ubesebenzisa nje ithuba lokuthi wangithola ngingekho right umoyeni. Uthi ngabe sengimtshela ukuthi lento ayenzayo ngiyomvulela icala wavele wacasuka kakhulu wabeke sengiblocka kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Uthi ke watshengisa ukungabi nendaba nanokuthi nje ezoxolisa ngimtshela ukuthi ngiyovula icala kaze leyo ayigqize eqaka. Uthi okungithusa kakhulu ukuthi lo muntu bazi kahle ukuthi ngineyinkinga engibhekane nazo kodwa ubesebenzisa lelo thuba lokuthi angihlukumeze ngokocansi. Ubezangitshela ukuthi kumele ngiyothola ukululekwa ngokwengqondo kodwa ubeqhubeka nokufuna ukulala nami ngenkani. Kanti ke lo wesifazane uqhube wathi bahlangana nalomlisa enkundleni zokuxhumana kuFacebook nyakeni. Ukhulumela amaphoyisa uLieutenant Colonel Mavela Masonto uqinisekisile ukuthi likhona icala lokudlwengulwa elivuliwe kanti ke uphenyo lusaqhubeka. Bafethu ke ngizofisa ukwazi mina ukuphala kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambeke evidweni elandelayo.